Kuyiqiniso ukuthi indlela uJehova abona ngayo ayifani nendlela thina sibona ngayo. Ngike ngaba senkingeni kwaze kwaphela ngisho umthandazo. Kanti inkinga yami angazi ukuthi iyona engilethela isixazululo senkinga yami. uNkulunkulu uyayilungisa enye inkinga ngenye inkinga. Wena ungaze ugive up ubona inkinga kanti le nkinga okuyona iyona ezolungisa le nkinga ubhekene nayo. Indlela uNkulunkulu abuka ngayo ayifani neyokubona kwabantu. Ukube babazi babengeke bakureject ngenxa yezimo ubhekana nazo. Ngoba lo Nkulunkulu omkhonzayo uyakwazi ukulungisa inkinga ngenye inkinga.